Uzamo under intaba yomusa. We are here at Richmond to support the academy ka Mr. Msomi. Manje ngiyamukela under 19. Uyaphila mfoka Sindani. Sindani. Ngiyaphila. Uqale nini ukudlala ibhola? Ngiqale ngina 15. Udlalela i-academy ka No, ngiqale kwenye i-team yake Exhobo bese nga-relocate Exhobo because bengisuka Exhobo ngizala e-Richmond. Uzala e-Richmond. So ngafike ngadlala yena. La ngaphakathi e-Richmond sizothiwa kugcwele indaba zama-drugs. Wena uphunywe kanjani lapho wathi no-I-choose ukuthi ngize ngapha e-groundini ngikwazi ukuthi ngizodlala ibhola? Alento prazi kanje ukuthi kukuwena ukuthi ufuna ukwenzani. If ufuna ukujoyina ama-drugs uyawajoyina ama-drugs. Yabo nanokuthi ke sinabo nabantu abafana nabo Mr. Msomi la endaweni abaqhubuzela indaba yebhola ukuthi thina yabo sikugcina singangena indabeni zama-drugs bra. Abazali bakho bakusupporta na but ukuthi uzodlalela ibhola khona la e-Richmond. Awungasho ukuthi uma uyangisupporta because uthama ke nomuntu esikhuluma naye njalo. Khona manje inkinga uma wakho asimbonana phela naye ezosupport sithi Hawu umuntu obhizi uthengowa manje sengithe ukukhula ngayibambela wena. I-training eniyenzayo niyenzela kulo leli ground esilibonayo la ngemuva noma nibelenzele kwenye indawo? Senzela khona lekhaya. Uzinzo ama-passes kozolana awaflow ngendlela nenze njani ukuthi ngikwazi ukubalansisa? Isikhathi esiningi sishawa physical because la ground lime kambi. Masifuna ukuphasa nje khona indawo esijwayele ukuya kuyona ngale ngconywana. But nakhona sike sizame la. Konta ngayakho kwabangalidlala ibhola ikuphi ofisa ukudlulisa wena? Khona. Awuthi abafethu abalontuni umuntu akenza into ayithandayo. Yabo. Akenza into ayithandayo. Ukuthi nje khona i-support oyitholayo qhubeka wenze lento oyithandayo konke kuzoba right. Since una 19 years usasifunda yini isikole noma usuqedile? If usuqedile yipi mhlambe i-team ofisa uyibona kuyo ke kodwa 19 years usukhulile but yipi team wathi ukuthi mathiwa mhlambe ayiwish ukuthi ngidlalele yona especially lawa la eKZN? Lawa la eKZN amazulu bras. Amazulu bras kodwa siqede 2023. Yeah, 2023 mase ke ngakasithola evarsity leminyaka yo2. Yeah, so nje manje ngibhizi ngizama le career yebhola. Career yebhola. Hayi we wish all the best bafethu. Niqhubeke nidlale ibhola kuyiyona into ebalekile kakhulu because uyakhumbula ukuthi usafunda isikole kwakunale part ye-LO. Yeah bras. When it come to ukuthi uhambe nawe ingane uyivocavoca ungacabanga ezinye izinto. Njengamanje usu full time ekhaya. Into ongayisikhathi weqe ukuthi ujime mhlawumbe uyishayela umgwaqo or uza e-groundini. Abantu abasebancane bangangalaba nibasupporte when it come to badinga izinto zokudlala niyo basupporta kuyo yonke indawo. Yeah bras. Siyabonga for isikhathi. Ayo bras useyifikile zame win i-tournament. Yabo.